Ngibingelele obaba bonke, omama, intombi yensizwa, Sunday School, worship team, egameni likaJesu. Amen. Igama kwakukhumalo ngisindisiwe. Ngiyamthanda kakhulu uJesu. Amen. Amen. UNkulunkulu ukhulumile kakhulu. Ukhulume kakhulu kusuka ngolwesihlanu. Ukhulume kakhulu. Siyabonga. Amen. Yes, sicela siye ezweni amahubo chapter 8 verse 4. Verse 4, 5, 6. Amahubo chapter 8. Yes. 4, 5, 6. Umuntu uyini ukuba umkhumbule, nendodana yomuntu ukuba uyinake na? Wamenza waba ngaphansana kukaNkulunkulu, wamqhelisa ngenkazimulo nangobukhosi, wamenza abe ngumbusi phezu kwemisebenzi yezandla zakho, konke wakubeka phansi kwezinyawo zakhe. Baba, nanti izwi lakho lasekuseni. Wena Nkosi uzokhuluma inhliziyo yakho kumkhonzi ombekile phakathi kwethu. Masilalelisise ukukhuluma kwakho nasekuseni, ngoba wena ukhuluma okujulileyo esikudingayo ngey'khathi zonke. Babongcwele samile, khuluma inhliziyo yakho ngayo egameni kaJesu. Amen. Amen. La sifunda khona yihubo likaDavide ebuza ukuthi umuntu uyini, ibhelu ithini, ibhelu Amen. ekhona umuntu. Amen. Now ubuka izinto ebezikhona kwenziwe kwesephatha izwe umuntu. Manje uDavide kade phethe yena, kade kulula ukuthatha isinqumo ukuthi umuntu afe uma ngabe kunephutha elikhona, kade kulula nje ukuthi athathe isinqumo ukuthi umuntu akafe. Now kodwa uma esebuka indlela abantu bayona, kodwa akukho ukuthi kunesimo esikhona mhlambe ubuka ivalue uNkulunkulu ayibekile ukuthi kanti kanti ngempela umuntu yini le elukhuza. Ngixoxe mzala. Yasika thola masi. Konke. Nginamalimi vele ngokwemvelo. Kodwa ke namhlanje ngizwa ngithuthumela. Condition nje. Ngizwa leya iqina. Kanti akumele kube njalo. Amen. Now wamenza waba umbusi phezu kwemisebenzi eyezandla zakho. Umuntu wenziwe ukuthi abuse emhlabeni. Amen. Now kodwa manje akabusi umuntu. Kodwa kona ubedalelwe ukubusa emhlabeni. Iveli umuntu akade nikezwe yona eyokubusa umhlaba. Amen. Yes, sokuya kule verse, ngicela sizo unawedwa nje umngaka kuGenesis chapter 1 verse 27. Genesis chapter 1 verse 27. UNkulunkulu wamdala umuntu ngomfanekiso wakhe, wamdala ngomfanekiso kaNkulunkulu, wabadala owesilisa nowesifazane. Umuntu udalwe ngomfanekiso kaNkulunkulu. Now uma uNkulunkulu edala umuntu, Uzibuka yena anje umuntu. Umuntu une-value ufana noNkulunkulu. Udalelwe ukufuza uNkulunkulu. Udalelwe ukufana abuse izwe. Amen. Kodwa ngokuhamba okwendlela umuntu kuya angamfuzi. And esimele esinjalo kade kufike ekutheni okade kuso okade kuyinkosi uDavide uma ngabe wenza izinto eziseceleni athathe isinqumo ukuthi bulawe ngoba ivelu yakho akayazi noma kade busa kodwa ivelu akayazi. Amen. Amen. Kodwa umuntu ubedalelwe ukufana noNkulunkulu, afuze uNkulunkulu. Amen. Amen. Now uma ubona umuntu noma ikephi, umfanekiso wakho. Amen. Umuntu umelwe ukumthanda ngoba ungumfanekiso kaNkulunkulu. Now imvelo ithi uthe umuntu uma ona, uNkulunkulu wathumela uJesu waba umhlatshelo ngenxa yemvelo eyomuntu, wanikela ngendodana yakhe izelwe iyodwa ngomuntu. Ungazibukeli phansi, uNkulunkulu ukudale wanemvelo waze wanikela ngendodana yakhe ngemvelo yakho wena. Amen. Amen. Now uJesu uma efika wasipenda, wasithenga. Uma esithenga wasenza saba ithempeli elikaNkulunkulu. Wesiphindela ezulwini. Kwase kwehla umoya. Wazongena kuleli thempeli. Ubuthathu bukaNkulunkulu akuphelele ngaphezulu ngenxa yakho. Umoya akekho ezulwini, umuntu ngaphezulwini kunoBaba, kunoJesu, umoya akekho ngenxa yendlela uNkulunkulu akade ekuthanda ngayo. UNkulunkulu uyamthanda umuntu. Nalo muntu lo osumbona ephila impilo yakhe uyamthanda. Manje ke wena okunoNkulunkulu osephila kuwe umele ukuba mdibi munye naye njengoba uNkulunkulu ethanda umuntu, umele nawe uthanda umuntu. Lelu thando othi uthanda ngalo uNkulunkulu uliveza ngokuthanda umuntu. Lisizwe awukwazi ukuthanda uNkulunkulu ongambonanga. Uthi nomuntu umbuka. Uma uthanda umuntu uthanda uNkulunkulu. Uma uzonda umuntu uzonda uNkulunkulu. Amen. Lisizwe uthi uJesu uma uya enkonzweni uyonikela wasukhumbula ukuthi-ke kunomuntu engazwene naye kwenu, shiya phansi umnikelo wakho uphinde kuye uxolelane naye uzibuye ukhonze inkosi. Ngamafishane awuvumelekile ukukhonza uNkulunkulu umuntu oxabene naye, ngoba lo muntu oxabene naye uxabene noNkulunkulu. Manje awukwazi ukukhonza uNkulunkulu ophila umuntu nibe nixabene umoya omkhulu. Amen. Amen. Uthando obekukhulunywa ngalo izolo kumele livame kithi, kumele ligcwale liqhiqhile, sithanda abantu. Amen. Ngoba uNkulunkulu ephila kumuntu, ukuveza ukuthi wena uthanda uNkulunkulu, uthanda umuntu. Amen. Ngisho ngabe umuntu akakholwa, umfanekiso kaNkulunkulu khona. Amen. And engathi kungcono kakhulu ukuthanda kakhulu lo ngakholwa. Amen. Ngoba uma sukholwa usuyakhanya wena. Now igesi kwasemnyango uma ukhanyiswa manje khanyilanga ivelu yayo ayicaci kahle. Uma uzothi ngoba wena ukukhanya uye kulaba abanye uthi wena mina ngizothanda laba bayakhanya nabo, ivelu yakho ayicaci. Engathi ungaya kulaba abangakhanyi ukuze uzodiliva ukukhanya. Amen. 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 Uthi uJesu abangagoli abamdingi udokotela. Amen. Amen. Leli ivangeli esinalo libiza ukuthi uthanda abantu abangafanele ukuthandwa ukuze bengezobona wena bezobona uNkulunkulu. Amen. Thanda labantu othi wena abekho right. Kwafuna lokho lokho ukubona lokho akukho right. Ngoba awukho ngcono kunawo. Singumfanekiso kaNkulunkulu sonke. UNkulunkulu sithanda sonke. Amen. Amen. Isibusiso esokuqala osukwini ukubona usuku. Amen. Uma uvula amehlo akho ubone umuntu, ngisho ngabe umuntu kephi, umuntu obusisiwe namhlanje ukuthi abone usuku lolu. Ubusiswe uNkulunkulu lokho nzowena. So kumele kube mnandi kuwena ukubona umuntu obuswe uNkulunkulu okhonzwa wena namhlanje. Amen. Ngoba ukubona usuku isibusiso. Ayikho into ongase uyenze ibe isiqiniseko ukuthi uzoba khona. Kodwa ukulibona usuku isibusiso. So abantu ababona noma ngabe ubabona ke babusisiwe ngokubona olunye usuku. Babusisiwe kulo nkulunkulu ophila kuwe, so kumele ubathande. Amen. Ngoba wena wenza into efanayo linoNkulunkulu wakho uphila kuye, nimunye, umqondo okhona kuKristu ukhona kuwena. Yeah. Amen. Jesus. Amen. Amen. Simelwe ukuthandana. Simelwe ukuthandana. uNkulunkulu uvela uma sithandana. Uthando oluguqula umuntu abone ukuthi unoNkulunkulu la. Uthando oluguqula ungamshumeza umuntu uzudele. Kodwa umuntu ufuna uthando. Ukuze abone uNkulunkulu. UNkulunkulu uwuthando. Kuzoqala unyaka lo lonyaka lesongena kuwona ngoba silayo. Make it a point ukuthi akekho umuntu engazwele naye. Buyisana nabantu. Ngisho ngaba wena umuntu okade wrong. Awenzeli yena, wenzela uthando. Uxola ngokuthando ukuthi impilo yakho ayivumi ungaxoli. Amen. Bengingabona ukuthi abantu uyazwa ngisho ngumuntu ebengikabe kudala kwase kutholakala kwase kukhona lokuzibana khona. Konele. Uvuse leyana uxole abone uthando kuwena. Masithande abantu ikakhulukazi abangakholwa. Uthanda libambe bazalwane. Siyithempeli likaNkulunkulu elinoNkulunkulu. Amathempeli nawo okudingeka abone uthando kuthina ukuze ngene uNkulunkulu kuwona. Amen. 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 Uthi uJesu Ida unokuthukutha naye noma usuke uhlakaza. Uma ungathandi umuntu awukuthi uJesu uyahlakaza umsebenzi wakhe. Umuntu unempilo. Le bheke ekhona kuwena ungayibukeli phansi, kanti futhi omunye umuntu futhi naye ungayibukeli phansi, ngoba naye uthandwe uNkulunkulu kwaze kwazomgcina ukuthi abone olunye usuku, ngoba ethembe wena ukuthi lo muntu uzobona yena kuwe. Amen. Haleluya. Amen. Sembonga uNkulunkulu okube kuhle kuye ukuthi ke sigcwale uthando. Silana sonke ngenxa yalo. Ngaphandle kwalo ngabasikho la. Manje simelwe ukubhekana, simelwe ukuqaphelana ukuze kuvuke uthando, izwi lisho njalo. Amen. Amen. Nakule convention uNkulunkulu uyagcizelela ababona abantu. Haleluya. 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 Izoni zaziza kuwe Nkosi. Ziza kuwe zilambile. Zingenakudla. Oh haleluya. Bathi abafundi sisehlane. Singathatha kudla. Washo ukuthi ugcwele uthando. Nomuntu uyamazi ukuthi udaliwe ngomfanekiso wakhe. Noma engakholwa. Haleluya. Wazandisa izinkwa. Wandisa ngongcwele. Ngisho nenhlanzi. Ngoba ugcwele uthando. Engathi lolu thando lungatshalwa nakithi. Baba wethu onamandla. Singahlulelani, singajajani, ngoba wena Nkosi ukwahlulela kungokwakho. Haleluya. Lutshala enhliziyweni zethu. Lutshala enhliziyweni zethu. Lutshala enhliziyweni zethu. Sithethelelane, Baba wethu onamandla. Njengalomthandazo omkhulu othi Baba bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo. Thethelela izono zethu njengalokhu nathi sibathethelela abanamacala kithi. Uthando lolo Nkosi ofuna ukuba lutshalwe enhliziyweni zethu. Haleluya. UNkulunkulu oluthando. Sikhulekela ngongcwele ukuthi Nkosi lubonakale njengoba Nkosi kade ukhuluma lubonakale nalabangakholwa lubonakale nalabo abangazani nawe sifike Nkosi sibokhanya uthe Nkosi akekho thatha ukukhanya akufake ngaphansi kwetafula kodwa ubeka phezulu ukuba ukhanyisele bonke. Sikhulekela lolu thando ukuba lukhanyisele bonke. Bangcwele abasemnyameni bathole ukukhanya. Alusebenzi sisodwa, alusebenzi sikhanyiselo sodwa, kodwa liyafunakala ezweni ukuba libe ngukhanya. Abantu babone imisebenzi emihle kaNkulunkulu, bamdumise uNkulunkulu ngenxa yokukhanya okudaliwe enhliziyweni zethu. Baba siyabonga nakule mvuselelo Nkosi ube nathi kusuka ngolwesihlanu ngongcwele ube nathi Baba wethu onamandla wakhuluma Nkosi ngezwi lakho nayizolo ngongcwele sizwile ubukhona bakho kusukela ekuseni Nkosi ukhuluma nempilo yethu namanje Nkosi usaqhubeka usakhuluma sikhulekela ukwenza ngongcwele ngoba babusisiwe yilabo abalenzayo izwi lakho Jehova Jireh egameni likaJesu ngongcwele siyabonga thatha udumo lonke Nkosi Nkulunkulu wami egameni likaJesu.